Kahleni. Sekuvele ukuthi uDelete wadlwengula intombazane, wayimithisa, waphika nesisu. Manini, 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 manini. Uthi ubani? Uku-understandisa izinto mina ikona okwenza-ke ngikuluze kwangamele yini mawuphambuka mina ngikuze bengiyathemba lokuthi sophinda sixolelana silungise inkinga sothando lethu sibuyelana bengiyathemba lokuthi sophinda sixolelana silungise inkinga zothando lwethu sibuyelana manje ngiblokhelani WhatsApp. Uyena uBhekumuzi baba. Uyazi, ungawuye. Awujike ngapha. Yebo, Unjani baba kaBoy? Ngishaphi mina. Asikho right thina, uBoy uyaphalaza futhi ngathi uphelelwa namandla. Awu, Losihle, sama phela uhambise ingane emaklinikhi. Diliza, yisonto namhlanje. Iklinikhi ivaliwe. It's either ingane siyise esibhedlela noma kwadokotela. So ngiyacela ungizamele imali. Hayi, wena Losihle, usho ukuthi mina imali sengiyithatha ngoba uyazi angaholi ngisho ukhona. Kanti wena ngane yona iliholi liqolo. Nosihle, ngeke phela uzolokhu ufonelana nami ungibangisela isicefe ngendaba yengane. Hayi bo, Manje mina Diliza ke ngenze njani? Bona ukuthi wenza njani. And then Ilo muntu mfowethu. Esikhundleni sokuthi yena abuzame imali, yena ubhizi lokho efunana nami ngibangela isicefe. Uma wangane yakho lo. Sure. Hayi, Diliza. I-wrong lonto leyo mfowethu. Kanti akuwona yini umsebenzi wakho lowo njengobaba wengane? Futhi ka ungitshela, uma ungabe wena ungenayo imali, ucanga ukuthi uNosipho uzothapha ingane ukuthi ingane imali yokuthatha yokuthi ingane kwadokotela. Mfethu, kanti yona lengane ayiliholi iqolo. Iqolo lani kube kumhlaka bani namhlanje? Ikhona iqolo laka lahola phakathi nenyanga. Hayi. Hayi nawe uzobona naye nje umuntu wesifazane awu. Diliza mfowethu. Yabona amagama engifuna ukuwasho kwena namhlanje athi uyibhasobhe lento oyenzayo. Ingakuniki inkinga kusasa. Awu kahle Pastor Malacoste. Awu akasahambe noma sewushaya into ezibandayo ngale. Ngaloko ngishumeza ngalo. Wow. Unayo imali yokushaya into ezibandayo kodwa awunayo imali yokuyisa ingane kwadokotela. Kodwa futhi nawe uyayibona lento. Ukhona udokotela a 20 rand. Malacoste. Ayi mfowethu mina sengiyobona uma ukuthi uyangilandela noma ungilandeli. Nokodwa ngiyakhona. Ngihlale ngikhala ma uyangihlupha ubaba. Awe, uwe ma. Hawu omncane. Oh, uyaphila kodwa baba? Ndodakazi yami ngiyaphila. Uyaphila nami. Ngabe uphila noma mncane? Yebo, ukhona la ngaphakathi. Ngiyezwa ngaye. Ngabe niphuma emhlangeni? Yebo baba, siphuma khona. Awu! Cha, awu, awu, awukwazi kwakuhle ke lokho ndodakazi. Awu! Uziphathe kahle ngendodakazi. Ungafani noSilila abavele bakhetha ukuzala nje la emakhaya. Awu! Ngiyajabula ndodakazi, uqhubeke nokuyiphatha kahle uyezwa? Ayi ngiyabonga omncane. Ngiyathembisa ukuthi ngizokwenza njengokusho kwakho. Nazo-ke ndodakazi. Ngabe ufike nawe Sli? Kanjani nje? Njengoba ebhizi nje ekhalelwa izingane lapho ungabona kwahle nje ukubona amatshole ey'nkukhu lapho kuyakhala kuyabhuza nje kukhala iy'ngane lapha ekhaya. Angakwazi kanjani ukuphuma? Akakwazi ngisho ukunyakaza. Hayi ngiyezwa bomncane. Angengene ngaphakathi ngibingelele uma. Awu kulungile kulungile ndodakazi. Awu awu madoda. Awu. Awu mntanami, awu usubuyile. Awu Sengibuyile ma. Uyaphila kodwa mamncane? Ngiyaphila, unjani ntombi? Ngiyaphila. Ngaze ngakujabula ukubona uziphethe kahle kahle kodwa mntakabhuti. Uqhubeka uziphathe kahle kanje njalo ungashintshi. Ngiyabonga ma. Anisho, ngimshiyele ngisilindile. Oh hayi phela la usavumela ukuzala nje. Masuzele phela awuvele ubuvanzi noma kanjani. Kumele ahlale phansi agade ingane yakhe lapha. Ngoba phela wahluleka ukuziphatha yena ngithi. Ey. Kuyezwakala. Ey, angeke ngogeza ngiphumule. Sengibulele indlala. Hayibo, kulungile mntanami, cela uhambe uyogeza. Uma usuqeda ke lapho, usuyabuza osenzela itiye nathi. Yebo ma. Hayi kulungile. Kodwa umama ukwazi wajabula. Hey, umyeni wakho nje ujabule lapha silekhona. Phela kusandile manje sizale ingane zizigcine kangaka. Lisho uphinde, lisho uphinde, ngiyaziqhenya ngomntanami. Hey, hayi, kuyisibusiso kabi ubona ingane isibuya emhlangeni. Esikhathini samanje uyalibona izwe elinjani? Ayi ayi ayi. Ngiyathokoza ngengane yami, ngiyathokoza kakhulu. Ewu. Buka nje ingane kamfowethu. Iphume emhlangeni. Kubhizi lokhu. Ulibele ingane igxuza amafinyelo nje lapha endlini. Eish. Hayi, kulungile. Ingane kamfowethu ayiqhubeke nokuziphatha kahle. Benginethemba lokuthi sophinda sixolelane, silungise inkinga sothando lwethu sibuyelane. Benginethemba lokuthi sophinda sixolelane, silungise inkinga sothando lwethu sibuyelane. Manje ungiblokhelani ku-WhatsApp? Mangifona ngisibelani? Manje ungiblokhelani ku-WhatsApp? Mangifona ngisibelani? Uthando sakhona enhliziyweni yami, uhlezi ukhona njalo enhliziyweni yami. Uku-understand izinto mina ikona okwenza-ke ngikuluze. Kwangamele yini maphambuka mina ngikuze? Benginethemba lokuthi sophinda sixolelane, silungise inkinga sothando lethu sibuyelane. Benginethemba lokuthi sophinda sixolelane, silungise inkinga sothando lethu. Angindodana, yini mntanami ngathi awuphathekile kahle? Hayi makhuleka, akunankinga. Yini, ngiyakubona phela. Kwenze njani? Hey mama. Kahle kahle inkinga la uma kalubanzi akafuni nokungibona. Abo sowenzeni? Khuluma phela. Cha mama, kahle kahle lapha umuntu abasephutheni mina mama. Wenzani? Ngasuke ngaganga ngajola wangibamba, so izinto lokuzanwa lapho nje ayisalu. Manje semele uzibulale ngalokho. Uma kalubanzi mawuhlukene naye myeke phela, musukumphoqa umyeke ngenkani. Uma engasakuthanda ngeke akuthande ngenkani, myeke. Wena efanele uyiqikele unakekele umntwana. Umntwana uyona imibuzo ngelinye ilanga ukuthi ubaba wayaphi, kwenzakalani. Uma ungamlahli umntwana amathumba walahlwa. Uma ungamlahli umntwana uyoba nemibuzo kuwena nakunina wakhe. Ngelinye ilanga ukukhala komntwana ulahleke kuyena, inyembezi angeke iwele phansi. Uyoba namashwa namabhadi, uyothi uthakathiwe, kanti amathumba akho akukhalelayo ukuthi umlahlile umntwana. Wenza isiqiniseko ukuthi umntwana umlahle, uyamnaka le khona. Umntwana uyondliwa mntanami. Cha ma, ngiyakuzwa and ngiyabonga kakhulu ngamagama akho. Ngiyathembisa ukuthi ngizokwenza njengobusho. Ngeke ngiyilahle ingane yami. Okumele ukwenze bekusuka manje, umntwana uyasondelana naye, ungalahleki emntwaneni. Nawe uye kukuhlupha, uyawathanda amantombazana. Ubusuxakwe yini? Bese kuhluphe ngani uma kalubanzi? Cha ma, ngiyabonga kakhulu. Angizukukhuluma into eyodwa nawe. Angizukukhuluma into eyodwa njengoba uma kalubanzi namhlanje uhlukene naye. Nozomthola umthole sowazi ukuthi ufunani kuyena, ungahlukumezi ingane zabantu. Angizukuyimela mina leyo into. Ngiyabonga ma. Ngiyakuthembisa ukuthi konke lokho ofisa kwenzeke ngizokuziqiniseka ukuthi ngiyakwenza. Akube njalo. Umntwana ugcine nje kumbona. Singene endlini masikhuluma. Ngoba ngikutshela ke mfethu, wangitshela emehlweni kanje, wathi mangiqhuba ngathi uzongixosha. Hawu Malacosta. Malacosta bro wami. Ngiyayifuna ingane le. Hawu, Ngiyayifuna le. Wena kanti unjani wena? Ungathi usahlulwe ukunakekela uma wengane yakho. Usubhizi manje ufuna abanye abantu. Kwenzakalani nawe? Eh, Malacosta. Kahle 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 futhi. Wena uma usukuthatha i-stress sakho uzosigibeza phezu kwami. Unenkinga noma wengane yakho. Uyeke ufuna ukuthi nami kube ngathi wena ulungisa inkinga yakho ngami. Hey, mfethu uphule kancane. Phula kancane. Hey, wentokazi. Kancane nje. 2 minutes. 2 minutes ye mama. Awu madoda. Ntokazi enhle. Ngabe ubani igama lakho? Londeka. Londeka. Awu madoda ngaze ngajabula ukwazi ishando kwandaba sontshikazi. Ngithe ngaze ngathokoza. We nkosazana manje kuthiwani yazi inhliziyo yami lapha usuvele wayithumba. By the way igama lami ke nguDeliza ngwakadlomo uDinango. Bhuti ngijahile. Ngoba Oh, ngijahile ukuhamba. Awu nami ngisicelo nje sincane. Sicelo sami. Ukuthi uyokhipha ifoni yakho bese ungipha inamba yakho bese siqhubeke nokuxhumana sazane kangcono. Bhuti wami bengakutshela, bengacela wena bengikutshela ukuthi njengamanje kumele ngihambe. Angicela inamba. Kahle nkani. Nami ngiyacela nje ngicela inamba yakho. Nikeza ethi nje mina. Ngiphethe ifoni yakho. Awu uzofona ngempela? Ngayekela phela mina sami. Awuyeke udlame msukhahlele noma ngingonakele. Uzonginikeza inamba noma Oh. Uma nje okay lethi ifoni yakho ngiyibhale. angiyiphethe ifoni lethi inamba yakho. Hayi ayikho ngempela ke ke lento sibuye. Yekela. Mana, oh okay. 087 740 0022. Cela ungibizele. 0877 Yes. 4000 22. Iyo ngabe. Oh iyona. Hayibo. Kulungile stop. Hayi yabona madoda emhlabeni. Uyabona lento yakho Diliza yokuhubhana amantombazane yonke indawo. Mina ngathi angiyiboni kahle. Awu. Ibhlungu kuphi yewe leyo? We Malacosta. Usakhumbula usizele la? Zile. Ubuthe phela wena uzuyothengela umama wakhe ikhadi bese uyamthumelela. Manje ugcina ukwenze lokho. Hayi, sengikwenzile khuleka. Okay. Samba. Mina ngudiliza mina. Udiliza ibele lentombi. Lize liwe phansi lithi boom. Yimi. Hayi, asahambe ke Nkosi. Awuma wediliza before nje sihambe sizohamba. Ngifuna ukuzwa ukuthi njengoba ubhizi wehla wenyuka sonke isikete edlulayo wena sivalo wena. Wagcina uyenzile i-follow up ngoba kwafona uma wengane ethi ingane iyagula. Ifuna ukuya kudokotela. Ey we Malacosta. Awungiyeke indaba zomama beyingane okungibangela isicefe. Njalo mfowethu hlezi kubuzana wena yini ungazwani ukuthi mina ngibe happy. Ibuhlungu kodwa lento yenza ngoba leya ngane iyona ngane yakho yodwa. Uma ngabe uma wengane ekhala kuwena wenza lento oyenzayo, i-wrong mfethu. Isono sami siphi la Malacosta? Isono sami uvuma ukuthi yami leyakana. Awusho uma ngabe ekhala ngokuthi ingane idinga usizo. Mengakhali kuwena funa akhale kuba. Hey mfethu hey angena lapho mina. hey. Hayi. Hayi ziyogana abanye. Ngajabula ukwazi ishando kwandaba sontshikazi Mthiyeni. Ngaze ngathokoza. We nkosazana manje kuthiwani yazi inhliziyo yami lapha usuvele wayithumba. By the way igama lami ke Londeka. uDeliza. Kwenzakalani la? Londeka. Kwenzakalani la? Ngani ma? Ushiya ibhodo la endlini. Kuyasha la endlini kodwa ula emnyango la. Hawe ma, ngilikhohliwe. Hawe ma. Abadala mangithi ngizomcela ukuthi uzongizisa kancane indaba idinga abadala mangithi ngizomcela ukuthi uzongizisa kancane kuphithizela amathukela ekhaya. Unjani ma? Hey wena bo. Uxhelwa ubani? Buya. Woza la. Ma, Wenze njani? Ngoba uyitatazela nje indawo. uLesihlanu namhlanje ngiphuthuma ekhempini yentombi. Oh, kambe uLesihlanu namhlanje. Hayi ke, phuthuma ke ungaze usale nabahambayo. Okay. Ma. Sakubona Londela. Yebo, sawubona Banda. Uyaphila? Ayi angiphili. Mina ngiyakuthanda. I want to marry you. Soqalile ke Banda nale msangano yakho. Udayisa namhlanje? Mina dayisa ama perfume today. 100 rand. Hawu. Yasebancane kanje pho Banda. Hayi Londeka, ayokuthesta lena. Oh. Angiphethe imali ke namhlanje. Imnandi yazi angiphethe imali namhlanje ngizofika kusasa ngizowathenga. Thatha. Wena khokha tomorrow. No, khululeka kusasa mengibuya ngizofika ngizowathenga. Ngikuthembisa. Okay. But don't forget, I love you. Mina ngifuna ukushada ngempela, yazi? Ulubanzi nje lona. Ngiyakhula wengane. Ah, ukhula kwengane ubanzi. Hawu, mfana kuhamba kahle? Cha baba kuhamba kahle. Hawu, kwenze njani manje? Ngikhishiwe eklasini le-maths ngoba bengingenayo i-calculator. Hayibo. Beningangitsheli ngani ukuthi i-calculator awunayo? Bengithi umama akutshela. Hayi lutho, uma wakho akaze angitshele loo nto leyo. Oh, oh, oh. Lalela. Ngicela uma ufika ekhaya, utshele uma wakho ukuthi ngicela ukumbona ntambama ngizofika lapha. And okunye mfana wami ngabe siyakuthatha ngemoto sikuhambise. Inkinga kho umuntu esimphuthuma le robotini phesheya. Yeah. Hey, sure poison. Sure malume. Yazo. Ayi yabona mfethu abantu besifazane. Into emenza ukuthi angasho nje ukuthi ingaye naye calculator bekuyini? Ngithi uyabona ababheda kanjalo besifazane. Babheda la. Benginethemba lokuthi sophinda sixolelane, silungise inkinga sothando lwethu sibuyelane. Benginethemba lokuthi sophinda sixolelane, silungise inkinga sothando lwethu sibuyelane. Manje ungiblokhelani ku-WhatsApp, mangifona ungisibelani. Hawu mamakhe, awusangibhaqe ngisho iglasi yejuice nje iyafa ilanga sifakele ezansi umgwaqo uyabhedela. Awu kahle ngolaka nokwanda uyaphila kodwa. Cha ngilethe indaba kaLubanzi la. Ungitshela ukuthi ukhishiwe eklasini ngoba engenayo i-calculator. Awusangitsheli ngani ukuthi ingane enayo i-calculator? Nakho nje usuyazi. Hawu. Nokwanda. Noma ngabe kuthiwa zinenkinga engakanani, ngisho ngakuthiwa ngiyakunukela. Ngicela ukuthi ungafaki ingane engxabanweni yethu. Ingane ayingene la. Ngiyocela ukuthi ngelinye ilanga uma kukhona into eshodayo yengane, ungifonele ngesikhathi ungazithe siyezwana. Lalela. Ngoba uLubanzi uyazala next week and inyanga imi kabi. Kuno 500 ebengiwubekile ukuthi ngizomthengela ikhekhe lebhedini. Ngizothatha lo 500. Ngithengele yena i-calculator. So ngicabanga ukuthi Umqondo omuhle ke lowo. Vele engakwazi ukuthatha ikhekhe yakhe. Okay. Hayi, ngicabanga ukuthi ngomsombuluko uyobe senayo i-calculator. So uzohamba wena uyoyithenga noma ngiyithenge mina? No, ngiyacela ngoba vele wena uhlezi usedown, ngicela uthenge wena. Okay. Hayi, kulungile. Ngiyabonga. Sale kahle. Oh, ngizocela ukuthi uma usuya ngaphakathi endlini ungibizele ukumbona. Usuphasa ibhola kanje mfana. Hamba kahle kodwa. My heart still wants to be with you. Ngizamile ukuyikhuza but it still chose you. Kanti yini lengaka that we can't go through? Mangicabanga umuntu wesifazane, my mind choose you. Kusho ukuthi wangidlisa uthando nempatho yakho ngiyafisa. Hello? Kunjani Londela? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ubhizi ngani namhlanje? Ngicela ungivakashela phela. Ngingedwa lapha ekhaya. Eh, mina ngizokwenzani la? Hayi relaxa. Ngifuna ukuhlala nawe sithi uxoxa sazane kangcono since nawe uthe ufisa ukuthi sazane kangcono. Usho ukuthi sizoxoxa la. Hayi bo, 100%. Hey, hayi no problem. Izobonana ke sharp ne? Okay, sure. Mana bengisacela ukuhamba ngiyakazinhle ngiyolanda ubuhlalo kade ngikushiye khona ngeke ngedlule ngizobuya nje. Okay Londeka mntanami, ngiyacela uhambe. Kodwa uhambe usheshe ubuye ngani yami. Ngoba uyamazi ubaba wakho. Uyathetha la ekhaya. Akazwani nomuntu obuye ebusuku. Yebo ma ngizobuya khona manje. Ngingawulandi ngani yami. Ah ma, ngeke ngize lishone ilanga ngakabuye ngiyabonga. Okay ngani yami, hamba kahle. Yebo ma. Hey. Hey Maloni. Wafika ngempela Mthiye? Ubungathembi ngathi. Awu. Njengobani ubengavela athembe kalula kanjalo? Yini lo mfile? Hey. Mhlawumbe nelanga ligqilazile kodwa mntana womuntu. Kuyashisa impela. Awubambe lapha. Ngiyabonga. Ubambe lapha. Isibambe nje. Hawu. Wemthiye. Awungitshela. Yini ngempela ungavele nje ungithande? Ngoba vele ngiyabonakala ukuthi uyangithanda vele. Yebo, kuthatha vlog. Uyazi kushona. Uthi ungibulala kancane. Kusho izenzo. Kusho usuku lwakho ngiyabona ukuthi uyangithanda. Ay, Diliza. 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 Diliza ngicingeke. Diliza ngicingeke. Diliza ngiyeke. Diliza. Diliza. Diliza ngiyeke. Diliza ngiyeke. Diliza ngiyeke. Diliza ngiyeke. Ngiyeke. Buka manje. Ngiyeke. Diliza ngicingeke bandla. Hayi bo. Londiwe. Musukhala Londiwe. Uyabona ke ngikwenza la. Hayi ngoba ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda Londiwe. Futhi lokho engikwenza la. Diliza Uthanda kanjani Diliza? Ah Londiwe. Ngisukuthanda. Diliza okokuqala uyazi ukuthi mina ngiyintombi yomhlanga. Uzofike ngithini mina ngizothi Londiwe bo ngicela ungikholwa ngicela ungangithinti Diliza. Ngicela ungangithinti Ngisho Diliza. uNkulunkulu ufakazi ngendlela okuthanda ngayo Londiwe. Londiwe buka phela buka phela. Hawu lo usukhala phela. Londiwe mana phela sikhuluma. Mana Ngicela ungiyeke. Londiwe. Ngiyeke Diliza ngicela ungiyeke. Dilisa. Kwenzakala manje kaka? Usho ukuthi yini kwenzakalani? Ngihlangana nomuntu la uphuma la emnyango wakho uyakhala. So, uyayihlanyisa. Usho kanjani ukuthi umuntu uyayihlanyisa mfethu ephuma endlini yakhe ekhala? I pray and hope awuyenzanga lento engicabangayo. Kodwa ke angikho lapho. Mfowethu ngifuna ungiphelezele siyobheka icalculator kalubanzi. Oh, hawu, into yanini leyo? Eh namanje singahamba uma ungenankinga. Hayi asami. Okay. Asami. Qopha. Njengoba ngikutshela ke Diliza ukuthi lento inabantu bayo. Wena mfowethu unoma wengane okujahayo ongamfuni. Mina owami ngisamthanda akangifuni. Uyayibona into iyaphambana. Kanti wena yini nje lohubhana nabafazi? Leyo muntu uma engasakufuni myeka le nto iningi uxhaphaxhapha. Thatha okuthandayo ngoba ungafuni uyeke man. Yini ufuna ukulandela umuntu umfazi ngemuva lishimana? No, inhliziyo phela mase imthandisa ukuthi imthandile. Kuba Ithanda ithandana inhliziyo engabe yatapa. Kuningi lezi zinto lezi. Khona ezinye ezalwa namhlanje. Yabo kuba sikhuluma la kuyazalwa, kuzalwa abantu baze. Kanti awu. We mama. We mama. Kanjani? Usazana. Emhlophe nje ehlabathi zolwandle. Awusuka madoda semama seshanise monga monga. Wentokazi. Yazi ngicela nje unginike ithuba. Ke ngibike nje amagama amabili amathathu okweshela. Intokazi yephi before ngiye phambili ngabe ihlonipha kwabani? Uze ungibuza ukuthi ngihlonipha kwabani? Uhlangana phi? Ngihlangana emzweni phela le efuguswe inhliziyo ibithathe emehlweni lento into eyibonayo ngaphambi kwamehlayo. Yazi ukuze kungibangela isicefe, angihloniphi indawo, yalibona ilanga lelo. Hawu, ayihloniphi indawo. Hawu, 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 hawu. Anginte engajwayelekile. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngabe intombazane eyakwabani? Nkosazane. Hayi, yabona uma ngibona wena. Ngibona umuzi wakithi ufile phela uchitheka imbali egcekeni eziningi kakhulu ezawo. Yazi ngiyafisa uvuse ikhala lakithi. Igama lami ke mina nguDiliza wakaDlomo isibongo. Ngabe intombazane yakwabani yona? NginguNozibusiso kwaCele. Ah, madoda. Ndosi. Makhaya. Ngiyajabula ukwazi lokho. Wenkosazane. Bengizocela ungikhombise indlela ebheke ekhakeni ngiyobonga abazali bakho. And Ntokazi, ngiyakuthanda. Yazi bhuti, lolu daba ongitshela lona lingaphezu kwamandla ami. Ngizama ukuthi ngikuxhumanise nomuntu ozokhuluma naye. Hawu. Upha kulintweni. Ngisacela uthathe la ifoni yami unginike inamba yakhe. Ngikhulume naye ngoba ngempela ngidlala. Ngimisele ngalento ngiyibonayo. Oh, madoda. Hayi, ngiyabonga Nozibusiso. Ngiyathemba ukuthi mhlampe nizozwana nalo muntu engizokhuluma naye ngoba nginasikhathi salento le. Ngiyabonga. Cela ukuhamba. Noma singangezwana kodwa lokho makuthandwa yiwena ngoba usungixhumanisile nje okhomba ukuthi ngelinye ilanga ngenzeka kanye. Ngicela ungivumele ngihambe ngisho isikhathi. Hayi khululeka nkosazana ungayithatha indlela. Madoda. Ah! Eh, Diliza. Hey, tata Diliza. Yabona ngoba ngutshena ke noma lakhane. Niyofanele zitho sobala. Wediliza, awungitshele mfowethu, ikhanda lakho lithatha kanjani? Hawu, usho ukuthini ngalokho? Akukapheli ngisho isikhathi esingakanani. Kade uvaye intombazane endlini yakho lapha le phuma ikhala ngena lapha endlini. Usuguqe kwenye manje la emgwaqweni. Kahle kahle wena ukuthanda kwakho amantombazana bakuloyile noma kwenzakalani? Yabona Mara Costa mfowethu ngeke u-understand. Yabona nami kade ngiyibona ukuthi kade nginhlanhlatha impela ngihamba nala ngihanjwa khona kodwa njengamanje yabo le ngane le mangathola yona kade ngiyibambe la. Hayi kuyobe sekuphelele kuyobe sengifinyelele. Iyona ngane engafisa ivuse amagceke akithi le engiyibonayo. Hayibo. Uma wengane yakho wena? Uma wengane yani Mara Costa? Yena umbone efanele ukuvusa umuzi wakini. Wena Mara Costa. Awufuni nje ukungibona ngihappy, awufuni ukungibona ngijabulile. Njalo nje wena ungitshela ngoma wengane yathi yini inkinga yakho? Wena yini phela ungathathi inkinga zakho ufuna ukuthi ifane nezami. Wena ngiyeke ngitshelebhele. Othandweni lokufa lihlotshiswe ngembali zamathuna. Mina ngike ngahlangana nothando oluphethe ipiki nefosholo. Lithi angilimbele ngilingcwabe ngithi kanjani ngoba wena ungumoya. Lithi angathi nina ninokungihlalisa enyameni uma senivukwe izinkanuko zenu. Nina ninokubaqambela amanga nibatshela ukuthi niyabathanda uma nifuna ukubalala nina. Lithi phuthuma usheshise ungimbele ungcwabe kungaze kufike laba banomhobholo ngithi kanjani. Lithi bheka nje labantwana bebesemgqeni izolo bemkhosini omhlanga, lithi namhlanje basemgqeni bayemholweni bayohola imali yeqolo. Lithi nani zimbongi ninesandla ekufeni kwalamantombazane. Lasho lasaba laphukela enhliziyweni yami ngoba nami ngiyazi inkosi yami angikho msulwa okungenzeka khona abagqashkelwa umntombi babo emashidini amhlophe. Lithi uthando ningabe nisabatshena ukuthi niyabathanda ngoba menike nabatshena ukuthi niyabathanda ngibona kubhalwa izidumbu emehlweni enu. Kusenjalo kusukume enye intombazanyana bandla kamakhelwane yathi nayo icela ukufakaza, yathi othandweni lokufa lihlotshiswe ngembali zamathuna. Yathi mina la endaweni ngabizwa ngonondindwa ngoba ubaba wengane yami ngingamazi. Ithi-ke namhlanje ngiyafakaza ubaba wengane yami uyena lona wayengibeka ivolovolo esiphongweni, ethi meke ngakhuluma ngiyokuchama nguphuze, ekhomba ithuna lakamakhelwane, ethi naye unesandla ekufeni kwakhe, wena wawungenze njani? Kodwa Nkosi yami, ngikubhadelani futhi leli lingehlelayo? Ngenze njani ngemaphoyiseni? Kodwa manje ngizofike ngithi bengiyokwenzani endlini yakhe? Jehova, kanti ukuthanda umuntu yini? Ngokuthanda nje umfana bese ngiyamethemba. Yena sengaze ngenze into efana nalena. Kodwa nkosi yami ngenze njani? Ngibatshele abazali bami. Nabo futhi bazongibuza ukuthi bengiyofunani eklinikhi. Angivesane ngikhohlwe nje lo mfana. Ngidelete inamba yakhe. Ngivesane ngiphume kuyena ngoba kucacile ukuthi behlezi engangithandi mina lo mfana. Befuna le nto ayifunayo manje useyitholile futhi. Ah, waze wadlala ngami umfana. Iyaqhubeka iyafakaza ithe ethandweni lokufa hlotshiswe ngembali zamathuna. Tsunami ngikuthumile. Hayibo Londeka. Londeka. Kwenzeke njani manje? Kwenzakaleni? Ngoba namhlanje nganami awuyini ekhempini namhlanje losihlanu. Ima ngizizwa kahle. Ungathi ngizoqala umkhuhlane. Awuvuke lapho kuyohlanganisa iboza uphuze ukuze ukwazi ukuya ekhempini ngolohlalo oluzayo. Kodwa Nkosi yami, ngempela ngempela impilo yamanga ngiyiphila kuze kube yinini. Njalo nje manje makumele ngiye ekhempini sekumele kube khona amanga engizowasho kuze kube yinini. Akuyona impilo lena, angisayi nakuma-period. Kule nyanga nje angikaze ngiwabone ama-period yami and ngihlezi ngikhathele engathi kuzomele ngiye eklinikhi. Angeke khona okungahambi kahle kumina. Futhi uthi ngivesane ngiye khona ngoba kusavuliwe. Sicela ukuthi nje ubuye kuwena nje manje. Ucela unganyakazi manje. Awukahle, ucabanga ukuthi wenzani ngempela? Yini lento ofuna uyenzayo? Diliza, kade ngikuzama ucingo ucingo nakhalingeni. Ngihamba ngifuna wena. Usungitholile phela yimi lokhuluma uthini? Diliza ngibuye eklinikhi ngikhulelwe. Ini? Uzotshela ukuthi ukhulelwe, ngihlangana nami ukhulelwe mina. Diliza uchaza ukuthini ngalokho? Ingane yakho lekhuluma ngayo. Lalela la wena wewe lo whatever your name is not don't utshela ucela ukuthi ugcine nci foco ungahambi ungiqambela ama ngikhokodwa lalela mina ngaphuma kuwena nawe ngicela uwenze ngoba ngeze ndawuphuma mina seswana. Diliza zama ungithembise yini wena ukuthi ngeke uzungilahle? Ngikhuluma ngengane yakho Diliza. Kahle wena uyi-trap wena uyi-scam wena. Wena wawungi-trap wena lalela lalela la. Angithi ubuya le uyofuna mina. Usungitholeke manje. Uzongisiza ungibuyelele emuva. Yes. Diliza. Yabona angifuni ukuthi uze ngikhulume kaningi. Nje hamba uqonde ungalokhu. Ah, namuntu ozofonela izinto. Awu, hey mkhwekazi. Hayi ngiyaxolisa bakithi ngokubambisa nje lapha Nkosi yami. Leyana bekuyintombazanyana nje. Hey dayisela ama perfume manje ibizofuna imali bese ngikhohliwe ukuthi ngiyayikoleta. Oh. Yeah. Hayi akunankinga. Yeah, mkhwekazi. Hayi kulungile-ke ngizowudlulisa nomlayezo lapha kumama Nozibusisi. Oh, ngiyabonga ngiyabonga kakhulu. Uzozwa-ke ukuthi uqhubekani emva kwalokho. Ah, ngiyabonga mkhwekazi. Hayi sale kahle. Yebo. Kodwa Jehova waze wangiginya. Kungani baba ngiyiphethe kahle kangaka? Ekugcineni ngisele ngizothola ingane ngiriphi. Isono sami isiphi ngempela kona konke lokhu? Kwanekhaya ngizokhuluma ngithini mina lento? Okusho ukuthi sekuphelile futhi ngami nesikole. Kodwa Denise, waze wangenza. Diliza. Angeke ulungele lutho. Iqalekisa namhlanje. Mama nina zalukazi zami kade nihamba nami kule ndlela. Ngithi ngilweleni nalo mfana angalukelwe lutho empilweni yakhe. Njengoba bedelele mina nje. Kuyakuhlukile ukuthi udelele nini uqobo. Ngilweleni naye ungabikho kumhambela kahle empilweni yakhe. Vele inqangi inyembezi zami ayingaweli phansi. Ngilwela nodiliza simakade. Hawu. Wena phila Londeka. Talk to me. Yini inkinga Londeka? Bana, I'm pregnant and there's no father for this child. Awungitshene Londeka kwenzakalani kanti? Bana, I'm finished. The guy I don't love me. He raped me. And now he's denying me pregnant. Londeka akuphelile ngawe. Mina njengoba ngilana mina thanda wena. Mina I marry you. Mina zothumela abantu bakithi behambe behambe bolobola wena. But I can't allow that. You can't really do that for me. Uyangivumela ukuthi ngithumele abantu bakithi. I guess I don't have a choice, but you're my last hope. But I'm finished. I don't know what to do anymore. Akuphelile ngawe Londeka. Mama, ngisacela ukukhuluma nawe kancane bandla. Ya. Kunodaba la ngiza nalo kuwena. Hayibo, khuluma Londeka. Ma kunabantu abazofika lekhaya nge-weekend. Hayibo. Usho ukuthini Londeka? Yebo ma bengisacela ungidlulisela lo daba kubaba. Ey, ngizomazisa umyeni wami. Ey, engabe uzomukelani ubaba wakho ngoba uyamazi Londeka. Yebo ma, ngiyabonga ma wami. Kodwa ngizomdlulisela ngenyawo. Ngikuthanda yazi? Me too baby. Ngiyabonga ma wami. Uphi yena vele ubaba? Sawubona ke wena Sihle, uyaphila? Siyaphila lakhe ninjani? Hayi, siyaphila mama. Usaba njani umntwana ngoba ngezwa kuthiwa akaphilile? Engaba uzwa ngobani welakhe? Hayi, ngezwa ngobaba wakhe. Angithi phela mhla ufona ngangihleli naye uDiliza. Hey, lo wamkhovu. Uyazi ukuthi wagcina ukungifonela ngalo lo suku kunalokho wakhetha ukungiblock efonini yakhe. Hayi bo. You joking? Ngabe sekuphela amahlaya welakhe. Kodwa ke ingane seyaba ngcono. UDiliza uyenza kanjani ukuthi ngablocker wena unengane yakhe incane kangaka? Nakho ke. Oh, khona nani yaphi nomntwana izulu nje? Hey, silibangise ngapha ngaseklinikhi usuku lwakhe lomgomo. He, no ilanga linje uyabona izulu ufuna ukunetha. Thatha nanku 20 rand bamba ama taxi ayilocal la wehle clinic ngoba nami ngisashona le. Ngiyabonga welakhe, ngiyabonga. Hey, uNkulunkulu akwandisele, inkosi ikubusise. Hayi, kulungile mama. Alright. Hayi bantabami. Mkhwenyana. Uyiphathe kahle ingane yami. Futhi ungahlali ningahlali kakhulu ningezi ukuphinde nizosibheka le Chesterville. Nibuye nibuye nizosibheka. Kodwa ngiyabonga kakhulu bantabami. Ndlelanhle. Ningikhumbule. Ndlelanhle bantabami. Ndlelanhle. Ndlelanhle nihambe kahle. Hayi, hambe kahle mkhwenyana umphathe kahle mntanami. Hayi khululeka ma. Ngizomphatha kahle uDaria mina. Ngiyamthanda kakhulu mama. Awu ngiyabonga bantabami. Awusho Manzodi. Ngabe uphethe ngokuthini nje lo mfana wakadlomo? Hhayi-ke phela amabhengu. Ngikhulumile naye. Mfana wakadlomo nje uphethe ngokuthi nesonto elizayo nje uzoshaya ziphelele. Usho ukuthi ngempela uNozibusiso ngabe useyahamba la ekhaya siyamgcina. Hawu uhamba impela-ke manje naye. Kwalo mfana wakadlomo ubuke ngathi uzimisele impela. Eyi uyazi-ke ke cha kuzofuneka ukuthi-ke lolu daba lolu ulidlulisele kubaba omncane ngoba phela ubaba omncane uyena kahle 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 uphethe iy'ndaba lezi zamalobolo. Asikwazi ukwenza lutho ngaphandle kwakhe. Kulungile-ke sisi ngizomazisa. Kodwa yena ake ngihambe kwazophuthuma cishe eslavini. Ngiyocela kudadewethu ukuthi asiboleke ingane yakhe izosiza ngokupheka ngosuku lomcimbi. Ake vele lishaye ibhodi londeke. Hhayi cha Cabanga nje ukuthi umqondo omuhle ngoba vele usesele yedwa la ekhaya. Hayi, kulungile-ke ake ngihambe nami ngoba kubuka ngathi ngiziney'ndlela ey'ningi osukwini. Hayi, suyasikhonzela nako usilindile. Kulungile ma, sale kahle. Hambe kahle-ke mntana omuntu. Yebo. Ngithanikho mabheki. Hawu sikhona kodwa nje ngibona ukuthi wangena ngokuphuthuma nje la ekhaya. Kwenze njani ngempela? Yini othi ufuna ungibonela yona? Lalela-ke ke mabheki. Ngimazisile kubaba ngalo la daba loluya othe ngokhuluma naye ngalo. Kodwa wavumelananga nalolu suku olunqunywe abakwaDlomo. Uthi awungenana kube sekupheleni kwenyanga ngoba khona into esafuna ukuzilungisa. Ingabe ngoba kwenze njani? Eyi nami angiyazi ndaba yakwami. Ewu. Ayi kodwa iyangidida mina lento. Kodwa ke sothini ke ke? Ngoba phela ayikho into esingayenza ngaphandle kwakhe. Njengoba nje eyikhanda nje futhi ne nomntwana asashonelwa ubaba. Okumele ukwenzeke ngoba ngazi ukuthi khona nezinhlelo esezikhona eseyishintshile. Wena phuthuma kulomfana wakwaDlomo umtshele ukuthi hayi. Izinto seyishintshile. Kulungile amaBhengu ngizomazisa umfana waDlomo. Kodwa-ke nami ngisacela ukuphuthuma kade ngihambile ekhaya emagaya Hawu, kodwa kodwa ungasathola netiye nje. Hawu lunge sengoliphuza ngelinye ilanga. Nisale kahle-ke. Hayi kulungile-ke ntombi, usuyohamba kahle. Ma, uthini baba omncane? Eyi mntanami, ubaba omncane wakho iy'nhlelo sey'shintshile. Ngobani ma? Eyi nami angazi. Akukhulumile ukuthi lo mcimbi sekufanele ube ngempelanyanga. Ma, uyambona ukuthi baba omncane usungenzela umona? Ngizothini mntanami? Ma, uyambona ukuthi baba omncane? Yini ndaba baba omncane afuna ukungonela izinto zami? Eh baba Magaye Sikhulekile Ndosi sikhulekile kuwe khumbuza Sikhulekile Nkomo sengilele Itho Dlomo itho Dinangwe Itho Mkhabela Sizocela isihlobo esihle la Magaye Siyakhuleka Ndosi Siyakhuleka khumbuza. Siyakhuleka nkomo sengilele. Yithi singodlomo. Yithi singodinangwe. Omkhabela. Size lapha magaye. Sizocela isihlobo esihle. Sithe masibheka magaye sabona kunembali enhle la egcekeni kwakho. Sase sifisa ukuyitshala emagcekeni akodlomo Ndosi. Sikhuluma nje silapha magaye. Siphethe zini inkomo. Sihamba nesithole esimhlophe. Isithole esibomvu. Isithole siyiqola. Kanye nesimdaka. Siyakhuleka khumbuza. Yithi singodlomo. Sizocela isihlobo esihle. Kunembali esiyibonile lapha ekhaya Magaye esifisa ukuyitshala emagcekeni odinangwe. Sithi eh baba siyakhuleka Magaye. Siyakhuleka Ndosi. Siyakhuleka khumbuza. Yithi singodlomo dinangwe. Omkhabela. Sikhuleka lapha nje Magaye. Sizocela isihlobo esihle kulamagceke. Ala ikhaya. Sibona imbali Magaye eqhakazile lapha egcekeni lakwakho. Safisa nathi ukuthi usicobelele siyoyitshala emagcekeni akodinangwe. Sithi eh baba khumbuza. Oh. Baba Ndosi. Besicela ukuthi sithole ucansi incema ukuze sikwazi ukuqaqa amazinyo kababa. Ndodana, thatha iplate. Baba Ndosi. Bakaye. Baba khumbuza siyakhuleka. Ndodana. Cha, siyavuma madoda. Sizwa kuthiwa nithunyiwe. Nithunywe ubani? Ake nizichazeke nina ukuthi ningobani bakabani. Nizozani la emagcekeni wakacele? Ndosi singabakwaDlomo sithunywe la kuMagaye ukuzocela isihlubo esihle. Ngiyanizwa madoda. Nithi nithunywe ngabakwaDlomo? Yebo kunjalo Ndosi. Yeah. Ake ngizwe. Sizocela imbali la emagcekeni akoMagaye esiyibona iqhakazile. Sase sofisa ukuthi asinanele iyoqhakaza le kodinangwe. Oh. Kule imbali lezala ekhaya. Kunjalo Ndosi. Yeah. Ningayikhomba uma ngabe sengiyibiza zonke le imbali lale ekhaya ukuthi iyona yiphi enize ngayo. Yebo impela. Kunjalo. Ndodana. Odadewenu bonke bakhona ngithi. Hayi bakhona. Obatshene bevelele. Bayeza ndodana. Hayi bayeza. Ayike. Izimbali zala ekhaya lezi. Ndosi. Akukho okunye ke engizokukhuluma manje. Oh baba sesingamkhomba. Ngicabanga ukuthi njengoba ngishilo ngathi yizimbali zala ekhaya lezi. Kufanele ngize ngimthathe ngiqukule ngithi sikhomba ukhomba. Baba bengifuna imvume yakho ngasukume ngimkhomba ungashongo. Usengamkhomba. Ngicela ukumkhomba ke umolokazana kwethu. Nakho. Nayi imbali siyibone kwaNdosi. Yiyo le. Yeah. Ayike khululekani ke intombi. Khululekani ke manje. Siyabonga-ke madoda ngoba niyibonile imbali ekade nize ngayo la ekhaya. Ekhaya. Kodwa-ke ngaphambi kokuba niqhubeke ney'ngxoxo zamalobolo kuzofanele ukuthi ngibe nezwi nalo nithumile. OMagaye mhlambe usho umkhwenyana wentombi. Ngisho yena impela. Magaye akekho njengamanje ngoba silana kodwa uma ukuthi ukuze qhubeke ingxoxo zamalobolo singamlanda ekhaya ayikho inkinga. Akube njalo-ke madoda. Uthini ngampela ubaba madoda? Hey, into enjani le? Ayiqalale le. Hey. Hayi awumfonele. Cha, angifuni udiliza ngimtshele. Nansi ke. Awumfonele, hayi uhamba ukubona. Hamba ukubona ngeke. Iyangena. Iyangena. Angadakwa lo muntu somlobolela. Angaphuzwa lo muntu somlobolela. Angeke ayenze leyo nto ngenzeka. Akalibambi ucingo lomuntu. Ngizama futhi. Konke sekuphelelisiwe, mina nje sengiphelele themba lami. Ngiyabonga ungenza indoda emadodeni and ungakhohlwa ukuthi namhlanje ntambama ngizobe sengithi mkami, wena uzobe usuthi myeni wami. Kulungile sithandwa sami, ngiyazi ukuthi umatasa okwamanje, sokhuluma late. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Wow. Inkinga ke lesho lo baba. Hayi. Hayi. Ayare. Hey, Lucky. Hey, Dileza. Hey, angithembe yini yakho zimnandi zonke lapha. Hey, wemfowethu sakhona la ekhaya mfowethu lana. Kuthiwa ukuze kuqhubeke ingxoxo zamalobolo bafuna wena ngqo. Bacela wena. Hayi bo. Hayi bo, mfowethu owangizwa into leyo. Yini manje wenzenjani? Mfowethu uma ukuthi uyafuna lo makoti, woza mfowethu. Bathi ayikho into abazoyikhuluma nathi bafuna wena la. Awu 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 awu. Eyasemusa lo awukodwa bakithi. Hey, oh hey eh kona abakuhlebela kancane kwenzenjani? Ubaba wakhona uthi ayikho into azoyikhuluma nathi ufuna wena mfowethu. Ngekho. Sila ngaphandle njengamanje awuphuthume mfowethu. Woza, gijima. Eh, mfowethu, hey, alright ke ngizofika lapho. Okay. Sure. Hayi ngcono Hayi, hayi silinde khona la. Hayi, silinde khona. Hey. Ayi angiyazi lento. Ngiyaqala ukuyibona le nje. Hayi ngiyazi. Uhamba ukubona. Hayi ufunda uzufe. Udiliza uyasifundisa manje. Ngabe wena osithumile la. Hayi ngathi ngaphuthuma ke nalomfo. Hayi lapho akusilekelela ukungena endlini silokhu esothula lapha. Lalela, uzongisiza kanjena. Lolu ufuna amadoda kuphela. La uhlehle kancane, hlehle, hlehle kancane uphindele endlini. Sofika ngithini laphana? Uzofika umtshele ukuthi ayilinde kancane ehlise umoya, ehlise amaphaphu, konke kuzohamba ngohlelo. Hawu. Ngivulani lenganadadewethu ifoni? Ya Nondeka ntombi. Hello mamncane. Kwakuthe ngehle kusiphi istop? Oh, wasucela ukwehla phezulu ngasekhonteneni eliblue. Uzobe usuyabona ngingane zothola ingane zikuhlangabeza. Yebo mandla wami. Ubani lo ufuna ama-direction? Kunenganadadewethu lo waseChesterville. Londeka, lo washadela le Malawi. Ulondeka? Yebo, baba. Oh, hayi ke, kulungile. Ufuna ukutshela uMabheki ukuthi ayehlise amaphaphu. Kulungile. Konke kuzohamba ngohlelo. Hawu, Londeka. Usufikile? Sangifikile. Sanibona. Yebo, sanibona, ngiyaphila. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ntombi. Ngiyabonga mama. Uyena usisi. Yimbo kwathola. Akelele usisi. Hayi, kuzoba right into encane nje. Nozibusisa? Ulondeka lo ofikayo. Ingane yadadewethu leshadele eMalawi. Yena ngimcela azosisiza ukuthi asiphekise namhlanje. Ngiyabonga mamncane. Ngiyajabula ukwazi Londeka. Yize-ke noma ufike isimo sikanje. Kodwa nginalo ithemba lokuthi kuzolunga. Ngiyajabula nami Dr. Ukwazi. Ngiyabonga. Hayi, khululeka ntombi. Asethembe nje ukuthi konke kuzohamba kahle. Asithembe kanjalo. Hayi ntombazane, uzakuphelezela kuyo lo ntuza. Uyobeka isikhwama. Khona uzobuya ubone ukuthi wenzani nawe la. Qale kuphelezela ubeka isikhwama eh. Sobona ukuthi uzokwenzani. Uliphethe kodwa iphini ntombazane. Habe. Lo msebenzi uzothatha mina. Usuka kude kangaka. Kanje sengaze ngiphathe Phuma khaya. Phuma khaya. Ucela nehlise umoya. Amaphaphu phansi. Nozibusiso mntanami. Cela wehlise umoya. Ngiyakwazi engikwenzayo. Ngizokhumbula ukuthi lolu suku lwanamhlanje nganguhlehlisile. Wawuhlehlisele ngempela ntosi. Ngoba phela wagcina ungasazisanga lutho. Ingoba bengifuna ukwazi ngithole kahle ukuphenya mayelana nalo mkhwenyana wethu. Nembala-ke kukhona engikutholile. Hey Makaya. Uyena kumkhwenyana lo. Cha madoda, ake ngingathemelisi, ake ngivele ngihlale kulona udaba Makhaya. Kodwa ke ngizoqala ucela ukubonga kuye undodana lo okhombise ngamandla wonke la emzini yakuMagaya ukuthi ingane yakwethu uyithanda ngokweqiniso. Kodwa ke ngilala ngikhona. Angithi uyazi ukuthi njengoba uzothatha le mbali le ayikazithintwa. Awu. Ngamanye amazwi ngiqonde ukuthi uzolobola itshitshi. Awu. Ndosi. Awu ngenkulu nje inhlonipho. Nami ngakho ngikushaye zonke izinkomo zikababa ngikhiphe esibayeni ziphelele. Ngoba nani ngifuna nigculiseke ukuthi angifuni ukudlala ngomntwana wenu. Ya. Ngingawubuza lo mbuzo. Njengoba uzolobola itshitshi, ngabe nawe uyitshitshi? Kungabe kukhona ozongiphendula? Ngikulindele ukuthi impendulo izothi cha. Kodwa ke ngilala ngikhona. Unayo ingane? Yebo, yebo, khona. Ihlawuliwe leyo ngane? Yebo. Cha, ihlawuliwe. Iyondliwe yona leyo ngane? Ah, ayiyondliwe. Lalelana, kodwa angikho-ke lapho. Kunye kuphela engizokusho mina kuphela. Angeke ngimvumele nizokhipha amalobolo la emzini yokoMagaye nibe niseniwonile emzini yabantu. Kofanele qale nihambe niyolungisa wona amaphutha eniwenzile. Emva kwalokho-ke nobe senibuya nizolobola la ekhaya. Banjwa kwezudlayo. Hayi. Kinga le. Hayi, sizoyithini? Hayi, yayiqala ke le. Hayi. Bathi umuntu ayikhomba hayi. Angikwazi lokho. Hayi, yayiqala. Kanti amasiko aseveshiya. Awubani? Awubani? Cela ungiphe upelepele ngalapho bandla. Mama. Mandla, ngiphethe. Kwenzakalani ngale nto zona abazimisela? Ubaba usevele watshela umkhwenyana ukuthi akaqale uyohlawula ingane yakhe ngaphambi kokuthi uqhubekeza amalobolo. Angizwa. Lo muntu babamncane, babamncane unomona ukuthi ingane yakhe yavuthana iyazala nje. Nomona no. Sibusise. Usho manje ungayisho lento. Babamncane unomona ukuthi indodakazi yakhe azange izilotsholwa, azange izenzele lutho, yavuthana iyazala nje kuphela. Ngoba nakho mina ngenababa ma. Ngoba nakho ngijeziselwa lapho mina ma. Kahleni. Sekuvele ukuthi uDilisa wadlwengula intombazane wayimithisa waphika nesizwe. Mani, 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 mani. Uthi ubani? UDilisa. Udiliza ke bengikhuluma ngaye. Ukhona. Ngisacela uyobani noDiliza khuluma ngaye. I know you. Umazelaphi? I know this one. Umazelaphi? Uphi umngane wakho? Nangu la emnyango. Diliza. Thandeka, awukwazi ukumemeza umnini mngane. Khuluma nazo. Khuluma kahle naye. Diliza. Ufuna Diliza. Uyamazi? Nozi, Nozi. Ngiqala ukubona mina mina. Nozi, uyabona le story kade usitshena ubaba omncane ngaphakathi? Siyisona. Awunamanga. Siyinsulwa yonke le nto kade uyitshena ubaba omncane. Le ntombazane okhuluma ngayo yimina. Awunamanga, mama umlaleli lona hawu. Wangidlwengula wena. Hayo. Nginengane, indaba yakho. Sima-ke Nondevu. Uyangidida manje mina sisi. Mamncane. Kanti ingane yakhe akuyona lale mlisa Ngicela ukuchaza mamncane. Mina ungilobole vele sengihlezi ngikhulelwe umyeni wami. Ngikhulelwe ingane yalenja. Yaqede yayiphika lenja ingane yayo. Uyinja Dilisa. Dilisa Ingane yami ngadlwengulwa mina yilo. Baba omncane wawuvela uqinisile. Ngeke ngeke angibadingi. Khuluma ukuthi nini? Khuluma ukuthi nini? Unamanga kodwa mama. Lalela lana-ke ndoda. Uzongisiza wenze kanje. Uzobiza bonke obhululu bakho amasakweni niphume nihambe la ekhaya. Uyangizwa bhululu? Nayi indlela. Hey, musa ukushaya lo mzambi, thatha lo mzambiya wakho niphume niphame la ekhaya. Uzokhuluma naye noma kancane. Uzongoba ukuthi useshona uhambe la. Mlenzeni. Ngafelwa ingane. Hambani, hambani, hambani. Hambani niphele le magcekeni angacela. Nihamba niphuphisa yonke imindeni yabantu. Phumani niphele. Hamba nalo mzambiya wakho. Diliza la. Phumani niphele emagcekeni angacela. Othandweni lokufa lihlotshiswe ngembali zamathuna. Mina ngike ngahlangana nothando oluphethe ipiki nefosholo. Lithi angilimbele ngilingcwabe ngithi kanjani ngoba wena ungumoya. Lithi angathi nina ninokungihlalisa enyameni uma senivukwe izinkanuko zenu. Nina ninokubaqambela amanga nibatshela ukuthi niyabathanda uma nifuna ukubalala nina. Lithi phuthuma usheshise ungimbele ungcwabe kungaze kufike laba banomhobholo ngithi kanjani lithi bheka nje labantwana bebesemgqeni izolo bemkhosi nomhlanga lithi namhlanje basemgqeni bayemholweni bayohola imali yeqolo lithi nani zimbongi ninesandla ekufeni kwalamantombazane lasho lasaba laphukela enhliziyweni yami ngoba nami ngiyazi inkosi yami angikho msulwa okungenzeka khona abagqashkelwa umntombi babo emashidini amhlophe. Lithi uthando ningabe nisabatshena ukuthi niyabathanda ngoba menike nabatshena ukuthi niyabathanda ngibona kubhalwa izidumbu emehlweni enu. Awu kodwa madoda inkunzi yami madoda. Awu diliza dilizile vele kade awubadilize wena wadiliza ibile ntombi laphenduka uphaqa. Hayi mfana kithi engathi ke uhambe kabi kule game. Kudilizwe wena ke manje. Uyabona ke mfowethu manje usufike kwangqengetshe. Cha ngibhulo golokho mhlawumbe ngizodamuka. Yonke imile nje. Hawu ndaba yakho. Hawu. Ngiyala futhi manje nina la. Hayi imani madoda. Hayi hayi hayi. Abantu benze njani? Hey! Bazobukisa, bazobukanisa ngathi la. Othandweni lokufa lihlotshiswe ngembali zamathuna. Mina ngike ngahlangana nothando oluphethe ipiki nefosholo. Lithi angilimbele ngilingcwabe ngithi kanjani ngoba wena ungumoya. Lithi angathi nina ninokungihlalisa enyameni uma senivukwe izinkanuko zenu. Nina ninokubaqambela amanga nibatshela ukuthi niyabathanda uma nifuna ukubalala nina. Lithi phuthuma usheshise ungimbele ungcwabe kungaze kufike laba banomhobholo. Ngithi kanjani? Lithi bheka nje labantwana bebesemgqeni izolo bemkhosi nomhlanga, lithi namhlanje basemgqeni bayemholweni bayohola imali yeqolo. Lithi nani zimbongi ninesandla ekufeni kwalamantombazane. Lasho lasaba laphukela enhliziyweni yami, ngoba nami ngiyazi inkosi yami angikho msulwa, okungenzeka khona bagqashkelwa umntombi babo emashidi namhlophe. Lithi uthando ningabe nisabatshena ukuthi niyabathanda, ngoba menike nabatshena ukuthi niyabathanda ngibona kubhalwa izidumbu emehlweni enu. Kusenjalo kusukumenye intombazanyana bandla kamakhelwane, yathi nayo icela ukufakaza. Yathi othandweni lokufa lihlotshiswe ngembali zamathuna. Yathi mina la endaweni ngabizwa ngonondindwa ngoba ubaba wengane yami ngingamazi. Ithi-ke namhlanje ngiyafakaza, ubaba wengane yami uyena lona wayengibeka ivolovolo esiphongweni, ethi meke ngakhuluma ngiyokuchama nguphuze, ekhomba ithuna lakamakhelwane, ethi naye unesandla ekufeni kwakhe. Wena wawungenzi njani? Iyaqhubeka iyafakaza, ithi ethandweni lokufa hlotshiswe ngembali zamathuna. Tsunami, ngikuthumile. Akakhulumi lo mntwana yena ukuwaseSotho. Ngithe ngiyambuza.